Nina baseManguza nasemaphethelweni. Yimi lo lensizwa ethi akushintsheke impilo yabantu abamnyama ibe ngcono kunokuba yayikade yikho before. Ngiyazi ukuthi kukhona ukukhala eManguza ukuthi angizange ngibonakale khona kaningi, ingoba phela bonke abakamhlaba uyalingana ngangazi ukuthi kulapho esasihamba khona ngenkathi silwela inkululeko, bayazi ukuthi kufuneka senzeni, umuntu omnyama beyini. Njengoba ke lensizwa uKhehlelezi esisebenza nabo kakhulu ekuhlanganiseni abantu ukuthi sande thina nje emnyama, sivote kakhulu, sithathe izwe lethu. Sekunesikhathi-ke silungiselela ukuze eManguza noma kwaMhlaba uyalingana kungaqali ukuhlangana. Namanje besithe siyoba khona ngoMgqibelo, kodwa ngokuthi ngikude ey'ntabeni lapho khona engilungiselela khona okwabantu abamnyama abahluphekileyo, ngicelile-ke ukuthi asithi ukududula kancane nje ilanga langoMgqibelo kube isonto. Ngizobe ngikhona ngigcwele ngithe swi kulelo likaMhlaba uyalingana, lapho khona sobe sikhuluma ngosizi lomuntu omnyama nokuthi siluqeda kanjani usizi lomuntu omnyama, lapho sifuna khona ngobuningi benu nijoyine umbutho okuyiwona manje ohamba phambili, Umkhonto weSizwe Party. Njengoba silapho sigcwele, nani niphume ngobuningi benu, abadala nabancane nabasha, siyobe sihlangene ngesonto. Ngiyobe ngilapho, ngeke ngidlule nasekhaya, sengiphuma lapho ekade ngikhona, ngiyokwehla nje ebhanweni, ngehle straight ngibheke kwaMhlaba uyalingana, lapho siyobe sihlangene khona sixoxa ngokuhlupheka nosizi lomuntu omnyama. Ngiyacela ukuthi nifike ngobuningi benu, ningayeki ukuthi ngoba hayi asayanga ngoMgqibelo. Fikani ngobuningi benu, sithi njengoba kuze ukhetho oluzayo nje, isikhathi sokugcina manje sokuthi izwe ke libuyele ezandleni zethu, kube yithi esithi siliphatha kanjani, nokuthi senzani ngathi thina banikazi bomhlaba, thina bomtsinsi okuzimilela. Ngiyacela ke bakwethu ningene ngobuningi benu ukuthi qu ujabuleke insizwa endala Khehlelezi ukuthi ngizobe ngikhona. Ungathukutheli, ungathuki, ungazicabanga ukuthi angizuba khona. Ngizobe ngikhona, ngigcwele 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 ibhodwe lonke uma ufisa ukuthi ngigcwale ibhodwe. Siyabonga ke bakwethu, sesiyobonana ngesonto lapho khona esiyobe sixoxa ngosizi lomuntu omnyama. Ngiyabonga.